ukuthi wena ubungiphosta njengobani ubusimple bethu umbuzo wami Yeah. Awungeke cha. uza nje lapho ke futhi nakusasa wena uzophika ukuthi wena wena into ekunyuse wazofika la okhona mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ungize bekulelela ngecontent mhlawumbe nalokho ukuphika ngelinye ilanga Hayi ngeke not kodwa. No lokho nkabi angizama ukuthi mhlawumbe angifuni ukuthi uphawule kakhulu kukhona ngoba yinto le personal ngiyacela futhi ningafaka abantu abaningi la si right ngiba sibo 3 yeah so okukhomba ukuthi wena kusasa uzobe usuphika ezinye ngoba izinto mawuzenza wena kusasa uyayiphika namhlanje wena usaba post live akasiqiniseko wena ukwazi wampost uqiniseko wena ukhuzwayo lo ukhuza kangaka ngokungiphosta ngabo 2022 busy ungena urecord live kancane umhlazi usethe kancane umhlazi usethe uba ukhuzwayo kubalekile ukuthi uMasi ukhuzwayo manje bangiphela uthi wena wangikhuza nje uba manje ukhuzwayo lo uthi wena wangikhuza angazi phela noma wafika wazi introduce anikuwena ukuthi ngukhuzwayo lutha yemala ngathi futhi abekho ngisho umuntu wangifonela mina angeke urecord live mhlawumbe ngigcina ngokukhuluma ukukhuluma nje la ukuthi hayi sayomkhuza kodwa akayekho wazasa yeah yabo mina ngiyakubongisa futhi ukuthi into zakho ziyakhanya yabo yeah cha ngiyakubongisa mina personally ngiyajabula kakhulu ukuthi into zakho zikhambela kahle futhi ngiyafisa ukuthi kukhulu kakhulu kunakuqala bathi uyiqaphela lento yokunyela isihlahla mawumuntu ube careful zona lezo zinto lezo yazi uma wenza amaphutha afana lawo waqala kancane uzojwayela uyozunyela isihlahla eswrong ngelinye la so ilokho mina ngakusho ukuthi mfowethu mhlambe uyibona upgrade ngendlela upgrade ngakhona noma impilo yakhe yaphambili ngendlela eyaphambili ngakhona akuchaza ukuthi thina ngelinye ilanga sekufanele usibukise njengeyihlanga ilokho lo mfowethu advice yami simple ayinamona futhi ungazi kahle so kwesinye isikhathi ungazi ugijimise izinto ezingaphe kwakho futhi ongahlangene nazo yabonje ukube nje cha ngoba ngiyakubona mina ukhona into nayo kube nje uyayikhipha noma mhlawumbe mawudlapha ufuna ukuyikhipha khona ngoba nje yabona usagula iphawula into vele ongayazi vele yabo so nje iyayikhona ngingayazi njalo yabo ayikho into ekunayo ngawo mina bengikhulumela kahle nawe wazi kahle emvelase wena unenkinga khona inkinga onayo manje inkinga manje sulokhu manje ufaka nezisho nezaga uyazama uyamix kanti ukhuluma nje mfethu iqiniso lokuthi cha mfethu qhawela kithi noma mhlawumbe ungifonele mfethu awuzama mfethu ulungisa izinto ezikanje hayi ukuthi ufaka izisho mfethu nezaga hayi iyabheda lo nto leyo yabo no wezose yabona mina makhulu abantu abanomona ngoba akekho umuntu ongenawo umona bathola umona ukwazi ukucontrol yabo mina wami umona ongilawuli mina wami ngiyawuhlula lento ngikutshela yona general ngoba asikho isidingo sokuthi ngihlebe ngikutshela nje iqiniso ngiyabonga kumina iqiniso kuwe izofika njengombono kumina lento ngisho iqiniso ngiyabonga yes yabo kuwena izofika njengombono kuwena futhi ukuthi uyithatha kanjani ma ukuthi neveli uma ukuthi mhlambe lo ivalue yayo lento ngikutshela yona uzoyibona namhlanje ku right thank you futhi uma ukuthi uyibona mhlambe after 10 years or nini ilapho nkabe yami yes long as igcinene kosuku mhlambe uyogcina ubonile ukuthi lento ngangisho soyini like zoso mfowethu into eqhamisile ukuba intatheli kaMaskandi angazi noma mhlambe ukuba ukuphosta ngamaskandi ayangisho njalo yes ngiyabonga futhi into eqhamisile ukuphosta ngamaskandi so awukwazi wena jiki wena usuzoso awusahlangani nezinto ezithize usuyaphika nje ubuwena usaqala confuse zoso kanti mina ngathi lesimple nje mana zoso angu article
Sithi isidingo sokuphambisa umoya la yabona ukufuna ukuchaza kakhulu. Ngirelaxele mina cha mfowethu. Yeah, so like into ekubeka emehlweni abantu. Ngizokwenza isibonelo mhlawumbe angenza isibonelo ngoquality. Yeah. Uquality sibazi ngokusonka, achoma ngempahla, enza ngendlela enza ngayo ukujonga, yabo. Yeah. Ukuthi namhlanje usomculi, akwazi uquality ukusitshela ukuthi hayi mina ngisahlangana nendaba yomswenko. Useyaphika nje ukuba uyena uquality. Ethi yena akasahlangana nomswenko kwasho wacima njani. Like into esimazela yona sisuka naye lapha sisuka khona. Thina abanye simthandele leyo nto leyabe yiyo ngaloso sikhathi mhlambe samfollower kanjani. So like uyasiconfuse thina abanye ngoba mina ekuthenini ngikufollow back noma kube mina engifollowa wena ngazi nokuthi safollowana kanjani. Mina ngikufollowa ukuthi King Zoso wena kunezinto oyipublisha ngomaskandi uyapublisha mayelana nomaskandi. Yilo ngifollowa. Namhlanje uyangidida mase engazi ukuthi wena usahlangene nomaskandi nginokwabuka phela ama post akhe ku Facebook. Angisaunderstand kwenzakalani noma usungathi manje uZoso usenekwari noma umunye umuntu like angiunderstand kwenzakalani. Uyabona nakho ke lapho ngithi ngifuna ukuthi impela ke uye khona ngoba vele ngiyazi nobele yonke lento vele ibilapho vele Wemvelasi. Isiqiniseko. Yeah boss. Ngicela unibingelela mfowethu abantu abala kwepanel engibaziyo nengingabazi. Ngicabanga ukuthi ngicela uyivale la esebone ngathi ngena khona. Yeah. Ngodwa ke ilapho Zoso bekuyilokho nje mfowethu. Mina bengikuholisha nje leyo nto bengisho nje. Mahala. Maye nevelu kuwena ngiyabonga maye ngenayo futhi ivelu angeyisoli akunamsebenzi nakho. Kukuwena ukuthi ukuthatha kanjani lokho. Mina into kumele uyazi umbono wami engubeka nginandaba ukuthi olusuku uzothatha kanjani ngaleso sikhathi. Cha nami mfowethu nami ufana nami nje ngqo mfowethu. Yeah so into engisho nje bekuyila yonke abami. Mina yabona ke Zoso mina into enginokuyibhekisisa ukuthi ngwesikhathi mawuphethe something esandleni usuke ungazi ukuthi uphetheni kuyenzeka into Ngiyaxolisa. No kancane Zoso kancane kuyenzeka ufumbathe something esandleni mhlambe ugcina usulahleka kuyona ungazi uyabona ugcina mhlambe ulahla lento oyiphethe mase uhalelezi. Mina ngizokwenzela isibonelo ngento eyi1 ngingixolela mawuthi lento ihlala kahle noma mhlambe uyicabanga wrong. Kuyokwenzeka yabona ngelinye ilanga sekwaphela lezi zinto kuthiwa omvanga esakhula zikhona idlala ko TV SABC2 njalo ngo9 to 10 idlala umvanga 9 angazi 9 to 9:30 idlala umvanga kanjalo angazi noma 9:30 to 12 kabuka njalo kwakudlala umvanga. Namhlanje umvanga usekho bakukhonto kuthiwa isibaya yonke into eyiskashi inokuhamba igcina isibabhora abantu. But kwesinye isikhathi kunento elasta forever. Ukuba kancane bot kancane ukuba i-journalist mfowethu yinto leyo ongaphila ngayo forever. Nganami ngoba uyaphila. Yeah, ukuba i-journalist. Ngiyaxolisa abanye ngiyaphakamiseka la. Akunankinga kabami, akunankinga mfowethu. Bengifisa ukubuza yena ubafo loyana benginyukele yena kahle kahle ukubuza nje umbuzo wona mase nami ngehla ayikho into etheni. Hayi manje ngiyangibika futhi hayi ngoba ngibaleka into engibalekelayo yabona. Angithi yabo kufika le kabi le ehamba neveni la yabo manje yolanda intabathi yabo hayi ngoba ngibaleka bafowethu. Yabo ngibhizi yabo. Yeah. Hayi ngibaleka maqhawe. Silungisa indaba yenhlabathi bafowethu yabo. Yeah. Cha uzokhipha cha. Ayikho phela into futhi. Phuma ngabe ya. Usiqiniseko ebenginyukela nje mfowethu. Bengifisa ukubuza umfowethu lana ukuthi umethe yena ngaseyona intatheli. Usuke interview abaculi enzani pho? Yebo, interview
u-interview abaculi yena uyibiza ngo-King Zoso News kanjani? No, akasekho bafowethu. Hayi kulungile ngoba usebalekile kodwa-ke engadlali ngathi. Ya, akasekho bafowethu. No, besikhuluma nje bengani into etheni bafowethu. Ningayithathi ngaleyo ndlela yabo. Niyazi-ke ukuthi nizoyitolika ngendlela zini, yabo. Iyona futhi lento ebengikhuza kubantu baka-YouTube ukuthi sometimes bengadukisa abantu ngoba into engisengayinokusisa mina kunento lena engayiboni. Into esonela kakhulu uTikTok ngoba uTikTok ubungehlaza kanje. Into esonela uTikTok imbangela kakhulu ilabantu laba abayibiza ngama-YouTubers. Labantu laba banama channels noma ama-podcast noma ababizwa ngani labo bantu ibona abantu abasonele lento ebizwa ngo-TikTok. Cause izinto besithi masikhuluma la TikTok ngendlela esikhuluma ngazo beyithatha bona beyise ko Facebook nakhona futhi beyitolike wrong bephinde boyifaka YouTube beyitolike wrong. Izwe ubona abantu bethukana kangaka ubone ngathi ingxabano engaka ubone ngazi ukuthi khona abacula abahlaselwayo usiqiniseko usethe angipheli ke mina ka-YouTube usiqiniseko usethe isizathu sokuthi kugcine sekunayo yonke lento abantu begcine sebekuwa nganye indlela which is mhlambe isuke ngelona iqiniso ngaleso sikhathi yabo mhlambe isuke ingefani ngendlela bona abasuke benza isihloko ngakhona ngoba kwesinye isikhathi uyobona uYouTube ngo-YouTube uyomthola umuntu ena 30,000 wama-views akuchaza kulowo muntu lalela abantu abawu 30,000 enye ingxenye mhlambe